uDelani Khumalo neminyaka engama-41 wagcina ukubonakala ngomsombuluko. Umndeni wakhe uthi waphuma ekhaya ethi uyokwetha uphethiloli ePhoenix kanye nomlisa oyisihlobo. Umndeni waqala ukukhathazeka okuthenga okuhamba kwesikhathi wanqomana nezidumbu zabo zishisiwe kwenye indawo yabangcwabi ePhoenix. Kukholakala ukuthi uKhumalo wahlaselwa iqeqebane labathile banqonqisa ngomlilo imoto yakhe okunamanje akakaveli ukuthi ngobani abenze lokhu. Umndeni usakhungathekile. Kwakuyividiyo makuyividiyo oshuthi lona owayisendela yona akhathe as ayi screenshot as ayenza isithombe. Mase sibona hawu uDelani ngempela lo sibona ngeingubo ayigqokile ubhekele sibona ngeingubo ayigqokile namateki nengalo ngeke uhlule ingane yakho. Umndeni usola amaphoyisa ngokudembesela ukubopha abenzi bobubi. Siyafisa kube khona ukulungisa. Siyafisa okusiphatha kabuhlungu kuba bhecela kanakile nje ngabantu abasePhoenix. Hayi kubuhlungu bakithi akabanakile kunalokho uhambe kuchithwe amaphoyisa ekhipha abantu ekhipha impahla kodwa awanakiwe abantu abashonelwa. Ukubulawa kaKhumalo okushaqise nabomkhakha wezobuciko eNingizimu Afrika. He was a decent man. You could see from the decency when he comes from the car, the articulation of himself when he speaks to you, that no, this person is not a looter. But why did they have to kill him like that? It's unapologetic. Those people must be arrested. Umndeni kaKhumalo ufuna ungqongqoshe wamaphoyisa ubheke icele afeze isethembiso asenza sokuthi bazoboshwa bonke ababulale abantu abamsulwa. uKhumalo uzofihlwa ngempela sonto.